the book of Genesis chapter 6. Bese sifunda amavesi ambalwa chapter 6 bese sifunda ambalwa ku chapter 7. Amen. Then bese sihlukana. Uma usufikile uthi amen. Amen. Wena manzi. Ufundeka kanje verse 1 sifunda verse 1 sijampele. And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives of all which they chose. This is John 5. And God saw that the wickedness of men was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. And the Lord said, I will destroy men whom I have created from the face of the earth, both men and the beast and the creeping thing and the fowls of the earth. For it repented me that I have made him. This is John 13. And God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. 14. Make thee an ark of gopher wood. Rooms shalt thou make in the ark, and shalt pitch it within and without with pitch. And this is the fashion which thou shalt make it of. The length of the ark shall be 300 cubits, and the breadth of it 50 cubits, and the height of it 30 cubits. A window shalt thou make to the ark, and in a cubit shall thou finish it above, and the door of the ark shall thou set in the side thereof, with lower, second, and third stories shalt thou make it. So verse 6, chapter 1, to verse 1, 2, bese sidlulela 6, 7, sidlulela 14, 16, 17. Verse number 1. Wathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba, bezala amadodakazi. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Verse number 5. Yebo uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu kukhulu emhlabeni, nokuthi zonke izizinto zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Wayesazisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhliziyweni yakhe. uJehova wathi, abantu engibadalileyo ngizabachitha ebusweni bomhlaba. Yebo, abantu nezinkomo, nezilwanyana ezinwabizelayo, nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyazisola ukuthi benzile. Verse number 13. uNkulunkulu wathi kuNoah, ukuphela kwenyama yonke kufikile phambi kwami, ngokuba umhlaba ugcwele ubudlwangudlwangu ngenxa yabantu.
bheka ngiyabachitha kanye nomhlaba. Yakha umkhumbi ngemithi yegofere, wenza amakamelo emkhunjini, uwahuqe ngaphakathi nangaphandle ngegoldayi. Yikho lokhu ozakukwenza. Ubude bomkhumbi buyakuba izingalo ezingama300, ububanzi bawo bube izingalo ezingama500, nokuphakama kwawo kube izingalo ezingama30. Yenza ifastele emkhunjini uligcine ngaphezulu libe ingalo yinye. Ufake umnyango womkhumbi ohlangothini lwawo, uwenze ube nendlu engaphansi nengaphakathi nengaphezulu. Mina bheka, mina ngizakuzisa uzamcolo wamanzi emhlabeni ukuba uchithe yonke inyama okukuyo umoya wokuphila phansi kwezulu. Konke okusemhlabeni kuzakufa. Amen. Let's next chapter, chapter 7. Sifunde nje only 4 verses there, starting from verse 16 sizobheka ku-21. 16 uthi, and they that went in male and female of all flesh, as God has commanded him, and the Lord shut him in. And the flood was 40 days upon the earth, and the waters increased and bare up the ark. And it was lifted up above the earth, and the waters prevailed, and were increased greatly upon the earth. And the ark went upon the face of the waters, and the waters prevailed exceedingly upon the earth. And all the high hills that were under the whole heaven were covered. 15 cubits upward the waters prevail, and the mountains were covered. And all the flesh died that moved upon the earth, both of fowl and of cattle, and of beast, and of every creeping thing that creepeth upon the earth, and every man. Sorry, no 22. All in whose nostrils was the breath of life, of all that was in the dry land, died. Verse number 16. Yes. Zangena ziyiduna nensikazi zenyama yonke. Njengalokhu uNkulunkulu emyalile, uJehova wavala emva kwakhe. Wabanga uzamcolo emhlabeni izinsuku ezingama40, amanzi anda, aphakamisa umkhumbi, waphakama phezu komhlaba. Amanzi akhula, anda kakhulu emhlabeni, umkhumbi wahamba ebusweni bamanzi. Amanzi andisisa impela emhlabeni, zasitshekelwa zonke izintaba eziphakemeyo eziphansi kwezulu lonke. Amanzi azidlula ngezingalo eziyi15 zaze zasitshekelwa izintaba. Inyama yonke eyayihamba emhlabeni yafa, izinyoni nezinkomo nezilo nezilwanyana ezingabuzelayo emhlabeni nabantu bonke esithulisiwe. Bonke okunomphefumulo womoya wokuphila emakhaleni abo, bonke okusemhlabeni owomileyo kwafa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sifunda isitori sebuhlungu la isifunda khona ku chapter 6. uNkulunkulu ukhathazekile ngobubi obugcwele emhlabeni. Ububi babubi ngalendlela yokuthi even madodana kaNkulunkulu ayitholela abafazi phakathi kwabantu. Kwakububi ngalendlela. Amen.
kuye uGenesis uNkulunkulu uthi masenze umuntu afane nathi asifuze asimenze umfanekiso wethu. So kuGenesis chapter 1 kune excitement uNkulunkulu ungena kwi-project enkulu kakhulu yokwakha umuntu. Amen. So kune excitement ukuthi naye uzothi ehlezi ehlalweni sakhe soNkulunkulu kodwa ebeyibuka emhlabeni. Hallelujah. Ebeyibuka emhlabeni ethi mayibuka umuntu abone ipride and joy yakhe. Amen. Njengalokhu umzali uma eba nendodana noma eba nomntwana uthi noma eyibuka idlala egcekeni kodwa kube nalokho ukuthi ayiqhenye ngomntana wakhe. Amen. Kodwa ke it's a different story ke bazalwane uma umntwana omzalile bombona ekhula phakathi kwegceke kodwa okukhuleni kwakhe ebese engasayenzi lento owawuthi ukhula nje lo mntwana uzoba yiyona okanye ngawiqhenya ngaye ngelinye ilanga. It's the same dabuka even worse la esibonayo uNkulunkulu uma ebona the pride and joy yakhe ibandakanya kwincithakalo ekangaka emhlabeni. Sanibonani bazalwane. Sisasesonke. Amen. Bear with me sohamba kanye sonke. Now uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba wadala umuntu ngomfanekiso. It's the same uNkulunkulu okhuluma la athi ngiyayisola ngidalile umuntu. It's the same uNkulunkulu othi mayehleze ezulwini kumele abe nepride ebuka umsebenzi ezandla zakhe. But it's the same uNkulunkulu othi ngiyayisola ngidalile umuntu. Amen. Bazalwane namhlanje kusena uyibheke iposition yakho ukuthi ngabe awumdabukisi uNkulunkulu akayisoli uNkulunkulu ngawe. Hallelujah. Amen. Now, even amadodana kaNkulunkulu, if the Bible refers to amadodana kusho ingelosi, ngelinye ilanga ingelosi liyaveza iBhayibheli ukuthi ingelosi sayitholela abakhosikazi kuwo amadodana abantu. So that's how bad the earth was. That's how corrupt the earth was. Amen. So before the great destruction, uNkulunkulu he found himself a man. Amen. uNkulunkulu uyitholela uNoah. The Bible limchaza uNoah njengendoda eyayilungile futhi eyahamba noNkulunkulu. Before kuba khona le destruction, uNkulunkulu uthola uNoah, uvusa uNoah. Uthi Noah abantu bami bangihlubukile benza lokhu nalokhu nalokhu ngizobabulala I will cause the rain to fall on earth. But here's the plan. Ngoba uNkulunkulu nakuba umcunuka kangakanani. Nakuba uNkulunkulu simhlubuka kangakanani. But uthando lwakhe alusho ukuthi luyaphela. Amen. Yebo ububi bethu, ububi babantu kwakufanele ukuthi le ndaba le yayingaxoxisi. Uma ubonakala kuqhamuka kuze kuqhamuka nangamadodana kaNkulunkulu kusho ukuthi sekubi kakhulu ezweni. Umoya ovunguza ezweni ngaleso sikhathi usungubi kakhulu uze uchaphazeleka namadodana kaNkulunkulu. But kukubi kanjalo ingaxoxisi injalo isimo esikhona emhlabeni. But uNkulunkulu he came up with a plan. Uyivusela uNoah. iBhayibheli malimchaza uNoah lithi he was a just man. Wayeyindoda eyilungileyo. Enamadodana amathathu. Namakhosikazi abo. Kusho ukuthi uNoah wayeyindoda eyilungile. Amen. So iBhayibheli liyaveza ukuthi uNoah uNkulunkulu wasenikeza uNoah i-instruction ukuthi makakhe umkhumbi. Lo mkhumbi
awakhayo akagcini ngokuthi Noah yakha umkhumbi, uba specific ukuthi uzowakha umkhumbi ngesihlahla segova. Amen. Akagcini lapho uNkulunkulu uba specific ngokwama measurements. Noah by the time he was 600 years old. Imagine uNkulunkulu ukhuluma neqhegu, ukhuluma nomuntu omdala kangaka, umnikeza ama measurements. I do not know much about the educational background or educational status kaNoah, but I can imagine ikhehle lengaka uNkulunkulu azomnika ama measurements athi yakha umkhulu. Angazi noma wayenzile i-maths and science no. Hallelujah. Angazi noma waye qualified yini. Angazi. But ebudaleni bakhe uNkulunkulu unikeza the greatest project. Eyiqhele umchilibe njalo akanandaba uNkulunkulu. Uma emchuzile umuntu, umchuzile umuntu. Amen. So, uNkulunkulu unikeza le assignment without considering educational background, without considering amandla uNoah anawo, without considering the physical strength and abilities uNoah anawo, because uNoah phela he was 600 years old at the time. Amen, bazalwane. Amen. But kwaqala ukuthi uNkulunkulu usemchuzile uNoah, because uNkulunkulu maye efuna ukusebenzisa akafundisa kuwo akasho ukuthi no uyafuna ukuthi umsebenzise, but umsebenzisa according to indlela abona ifit ngayo for yena uNkulunkulu. Amen. Now iBhayibheli levels ukuthi uNoah wayindoda elungile enjalo futhi wayehamba noNkulunkulu, wayemusaba uNkulunkulu. Now angazi amadodana, angazi nomndeni wakhe uNoah ukuthi standing sawo sasinjani noNkulunkulu, but because of uNoah owayazana noNkulunkulu, umndeni kaNoah they found favor emehlweni kaNkulunkulu. Bagcina bengatholanga okanye le distraction le iBhayibheli likhuluma ngayo, ababanga ngama victims distraction because of uNoah. Amen, bazalwane. Amen. Now iBhayibheli liyaveza, iBhayibheli liyaqhubeka liyaveza ukuthi uNoah liyachaza ama measurement, liyachaza namafastela, bese liyachaza ukuthi kuzoba khona umnyango lo mkhumbi wakho lo ozongakhela wona uzobenza ube nomnyango ngasesayidini lawo. Amen. La khona kuzongena khona abantu, la khona uzongena khona wena nalabo ngulaye ozongena nabo, nalezilwanyana ozongena nazo futhi. Amen. But okubalekile ukuthi le ark le oyikhandayo izoba nomnyango oseceleni. Amen. Angazi ngoba bazalwane lihleli la, ngiyazi ukuthi njengoba sihleli la sashunyayezwa, sazana noNkulunkulu sishunyayezile. Amen. Now the Bible angazi ukuthi la uNoah njengoba wayakha umkhumbi lo ngokwe instruction kaNkulunkulu, abantu ngiyacabanga ukuthi abantu emphakathini babembuka bemdelela, babembuka edelelekile, bemangala ukuthi le khehla leli lathi lenzani macabanga, bebodwa bethi mfisa ukubona lento eyenziwa le khehla ukuthi iyophelela, bebodwa bebizana bodwa bezommokha uNoah ukuthi ambheke le khehla limqhiliba lengaka, kumele ngabe enjoy impesheni kodwa lisesebhizi ney'ngolo engabeka kadeni leli khehla leli lento liyenzayo lelifundele yini. Angaze nilibone eklasini lama-technology, angaze nilibone eklasini le-maths and science, liyifundele lithatha lento eliyenzayo. Sanibonani bazalwane. Now the Bible says phezu kwakho konke lokho I think wakhona ama-criticisms ayiqhamuka left, right and center, but the Bible says uNoah mkhulu. Hallelujah.
baningi bazalwane, baningi badelelekile. Kodwa uNkulunkulu bakhethile kubathembile futhi. Baningi bayahamba futhi masibabheka sibadelelile because alinayo into, asinayo reference, abanayo into ebambekayo abangasikhombisa yona. Bethi nayi CV yami ngiqashe, nayi CV yami ngenze lokhu ngajibela kunalokho. Badelelekile kodwa uNkulunkulu babonile futhi uNkulunkulu bathembile. uNkulunkulu yezwe esihlalweni sakhe somkhosi uthe mayebheka emhlabeni. Uthe uNkulunkulu mayebheka umuntu consider yonke lento esiyibonayo. Akangabuki ukuthi uhamba ngabantu abani uno. Akangabuki ukuthi ugibela ekalishini. Kodwa ubukile wamthela. Wamnikeza yena. Angiyazi university. Angilazi ihlazo ethola distinction noma wathola nini. Kodwa uNkulunkulu umbukile. Wamthemba. Wamnikeza. Sanibonani bazalwane. Kunabantu abanikezwe assignment. Banikezwe assignment oyibo. Ngizoyiqala ngaphi? Kodwa mangiqala le project ngipresent abantu okumele besponsorishe. Ngizoyiqala ngithi ngiwubani? Kodwa uNkulunkulu ubukile. uNkulunkulu uthembile. Hallelujah. Hallelujah. Now, uNkulunkulu akaconsult. No uyafuna ngusebenzise nakho umkhujelo omhlaba. Uyafuna yini wendoda? Awuzixoxa. Nakho uzwa. Umhlaba ubhubha. uNkulunkulu usuphelile bayangena eminyangweni osesayidini. Ngikhumbuza indaba kaJesu. Le ndaba yomkhumbi kahle kahle ngikhumbuza indaba kaJesu bazalwane. Owalela emthini wehlazo. Owaphanyeka kwesiphambanweni. Isiphambano sasenziwe ngawo. Ishasha lesi. Lithi iBhayibheli isoshela ngwazi ohlangothini. Kwaphuma amanzi lakobhoza igazi. Kwaba uzalo webandla. Ukuze mina nawe ngalo nqabalele sihlangothini. Singena uma singena kube usindiswa kwethu. Sasindiswa kanjalo bazalwane. Umhlaba womubi. Umuntu ekhalelene noNkulunkulu. But God made a plan ukuthi abeleshe indodana yakhe izolo yodwa. Ukuthi emhlabeni izofana nxa yezono zethu. God made a plan. God made a plan. God made a plan. Hello bazalwane. uNkulunkulu walenza iplan. Lento kaNkulunkulu yokudala iplan ngenxa yomuntu ayiqali la. Walenza uNkulunkulu iplan ngoJesu. Ayiqali la bazalwane. Walenza uNkulunkulu iplan ngoNoah. Ayiqali la bazalwane. Ukuthi uNkulunkulu udala kahle kahle mawubuka iprofile yakhe. Kudala emthanda umuntu. Kudala uNkulunkulu embekezelela umuntu. Kubangasimhlubuka uNkulunkulu. Aqale ngawo. Nabasemandulo bamhlubuka. Kodwa uNkulunkulu wenza iplan. Bazalwane. Ngoba uNkulunkulu uyasithanda kangaka. Waze wanikela indodana yakhe esiyodwa. Ukuze mina nawe sifinishe. Ukuze mina nawe sibe izindlalifa zezulu. God made a plan for you and I. God made a plan for you and I. No bazalwane. iBhayibheli liyaveza
ukuthi bangene uNowa namadodana. Bangena uNowa namadodana bangena nomngabo. Bangena nomndeni wakhe, basangena nezilwanyana ezayinose. Zangena emkhunjini. Ngoba bazalwa nomashunyela nebhayibheli lefamily likaNkulunkulu. Sibika sisho ukuthi ngeke kodwa uzothi mawusungenile. Uzothi mawusungenile. Ubona lokho akubona basemkhunjini. Asisho ukuthi yeke utshwala. Asisho ukuthi yeke abafana. Asisho ukuthi yeke lokho. Kodwa wena ngena. Wena ngena. Wow! Wena ngena. Uzobona lokho akubona basemkhunjini. Angazi. Babesindiswa noma babengasindiswa ngoHamu noJafetha angibazi kodwa ngiyazi ukuthi babazana noNowa. Wena yizwisi ubefika nje utsho uNowa wayazana noNkulunkulu for the mere fact ukuthi laba bawumndeni kaNowa uyabaqualify, right? The fact ukuthi wena washunyela bazo angibekela nje izwi lashunyela. Hallelujah. Lashunyela lefamily ashunyela nomba kodwa bizindoda iyafana noNkulunkulu ubisishumayela lefamily wena uzokwazi indoda yazi uNkulunkulu ikholele emkhunjini we-ark. Hallelujah. Izokholela we-ark. Ayibizela ukuthi izalini kodwa uthinaka mkhulu. Banini bashunyela kodwa manje inkinga bese abantu sidlula umuntu ungena emkhunjini. They found faith. They found faith. Ngoba bazindoda kaNkulunkulu eyababizela emkhunjini. Yababizela kwi-ark. I-ark inomnyango ongasesayidini. Kuvulekela umnyango. Lithi iBhayibheli uma sebengenile lowo mkhumbi leyo ark leyo ayivalwanga uNowa. Umkhumbi uvalwanga uNowa. uNkulunkulu uqobo lwakhe babe sebavalele umkhumbi. Bangaka abantu ubavalela ngaphandle. Bangaka abantu uyababisa uNowa ngenani kumkhumbi bese wena ubavalela ngaphandle. When the time is right uNkulunkulu wabesebonile ukuthi sekufanele wawuvala umnyango. Isikhathi sesifikile uNkulunkulu esebonile ukuthi now the rain is ready to fall. Selungile izulu ukuthi lehlelini wasewuvala umnyango. Akubanga uNowa futhi akubanga uJafetha, akubanga uHamu owathi baba sesanele emkhunjini. Sesanele emkhunjini ngiyawuvala umnyango. Kwaba uNkulunkulu uqobo lwakhe. Amen. Kwaba uNkulunkulu uqobo lwakhe. Now lasosha lokwazi uJesu uhlangothini. Lazalwa ibandla. Now the Bible says masifunda lapho chapter 7 lasifundele khona mankhuma. iBhayibheli yaqhubeka lithi uma kuna lemvula unalozamqomo wacaca ukuthi emhlabeni kuba amanzi ayanda amanzi emhlabeni. Wacaca ukuthi emhlabeni amanzi ayanda abantu bayafa. Bayafa abantu. Bayafa abantu. Bithi iBhayibheli uma abantu befa ngenxa yokwanda kwamanzi emhlabeni, because amanzi ayelokhu aqhubeka afinyelele entabeni, ababalekele entabeni
afike amanzi khona. Ababalekele entabeni kuze kude bayithembileyo, afike amanzi khona. Bakade uthi ayikho indawo la bazobalekela khona. Abazalwane, kodwa ngithanda lithi iBhayibheli lami abasemkhunjini babephakama. Abasemkhunjini bayabala phansi, kodwa abasemkhunjini bayaphakama. Abasemkhunjini bathi befala baphandle, kodwa abasemkhunjini bayaphakama. 2026 abasemkhunjini bayaphakama. Wangazothi 2026 uma befala bamangala abantu ngoba sikuyi-economy yinye, sise-South Africa yinye, sise-KZN yinye, kodwa thina siyafa. Hlabululo abantu liphakamayo, hlabululo bangathi bathweleke laba, uthi abathwele ngathi nje ngoba bayaphakama. Bayaphakama nohlobo lwabantu. Kwenze njani? Laba mabephakama bazalwane, angithi laba bayafa. uNoah ume ukhanda umkhulu wangena nalaba abazana naye, ngoba lo mnyango uvulekile bazalwane. Awumnyango uvulekile, lizaliwe ibandla kumuntu ukuthi ayikhethe ukuthi uyangena na. Umnyango uvulile, umnyango uvulile kumuntu ukuthi ayikhethe ukuthi uyangena na kulo mkhulu. Hallo bazalwane, hallo bazalwane, kumuntu uyikhethe, kumuntu uyikhethe. Bangathi ngiyabona ukuthi hayibo siphuma kwi-COVID-19 babhubha abantu, kodwa uNkulunkulu wasigcina. Ngoba ungenile emkhunjini bazalwane, akhona ukuthi ungenile nje, kodwa kumele uphume ne-testimony ukuthi ngimbonile uNkulunkulu. Athi befa ngapha nangapha, kodwa kukho konke uNkulunkulu umgcinile. Ubungambone uNkulunkulu ngomsongayo, ubungambone uNkulunkulu ngomsongayo. Hallelujah, hallelujah. Siphuma ne-testimony, siphuma ne-testimony. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Siphakame bazalwane. Ngedile. My. 2026 bayawufa ngapha nangapha, kodwa wena uyaphakama. Siyaphakama bazalwane. Hallelujah, hallelujah. Bayawuthi sithwele kanti sisemkhunjini. Hallelujah. Umnyango uvulile, sibalela amehlo. Umnyango uvulile, ngena nawe, ngena emkhunjini. Ubungazenzela ini favor,
ngene emkhunjini umnyango uNkulunkulu akakawuvala. Kusho ukuthi sasenethemba ngempilo yakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu sasenepurpose ngempilo yakho. Umnyango usavulekile. Rise and shine. Phakama namhlanje phakama kanye nomkhumbi ekuseni. Umnyango usavulekile usasemangeni. uNkulunkulu akusize mama wami. uNkulunkulu akusize. uNkulunkulu akusize. uNkulunkulu akusize. Mama. Yangena inhlanhleka. Mangakhosi. Ya. Mighty God, we thank you for the invitation. Yongena emkhunjini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ne-assurance ukuthi if sisemkhunjini uNkulunkulu wethu engcwele sizophakama. Izothi izwe lifa but thina will be lifted up high above. uNkulunkulu wethu engcwele, close to you, O God. Baba siyabonga, mighty warrior, great in the battle, Rabashika, Murebesina, Rabababababashika, Murebesina, Rabashika, Murebesina, Murebesina, Rabababashika, Rababababashika. Thank you, Jesus Christ of Nazareth. We give you the glory, O Father. We worship you, O God. We glorify your name, O God.
Ngiyasophela amehlo. Umnyango uvuliwe. Umnyango uvuliwe. Angalivali ithuba. Angalivali ithuba lomngena. uNkulunkulu benaka uvali umnyango. Umnyango uvuliwe. Usasenangena. Gijima uze ngaphambili. Uzongena. Gijima uze ngaphambili. Lingahluli ithuba. Lingahluli ithuba. Amazulu ayahlola. Kaphenduka abasana sodwa. God bless you. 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 La cosa. La baba baba. La baba baba. La halaba. La halaba. La hela halaba. La hela hela. La halaba.
cause and for a reason. uNkulunkulu wecebo